Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMphosonengi. Sicela nje ukuthi usubscribe, ulike, nakunye ongakwenza ungangifoneli nge-WhatsApp, ungangibhaleli ku-WhatsApp, ungangithumela i-SMS. Angazi ukuthi labantu abangaka abangibhalela ku-WhatsApp bakuthathaphi lokho. Kungizwisa ubuhlungu nokho. Kodwa ke senze kanje. Ungasubscribe, ungalike, unganikela uma uthanda ukunikela. UNonhlanhla Khathi, ethi Nonhlanhla Khathi uthi uphupha igundane lidla ujeqe. 1 uyabingelela noma uyacela. Sawubona. Ngicela ukubuza ngephupho, yabona, ngoba ukhuluma ne-automated machine or system here, but uyakhuluma nomuntu. So aniyeke ukubheda. Number 1, uma uphupha amagundane siyazi ukuthi swele amagundane ayisilwane esingathathwa njengesilwane esihle. Amagundane ayavela njengomuntu ongaba yisela, ongaba umuntu, ongaba isigebengu, ongaba umuntu onomona nomhobholo. Ayavela njengomuntu ogombela kwesawo, njengomuntu osicabangela yena, umuntu ongenza noma biyini ukuze kwaneliseke yena, kodwa kube kumosheka ikusasa lomunye umuntu, yabona. So number 1, uma ngeze ukuphupha amagundane sithale njengophawu uma edla ukudla, ngoba lokho kungasho ukuthi kunomuntu mhlawumbe onomona nomhobholo ozokwenza ukuthi mhlawumbe ugcine ulahlekelwa amathuba amahle kuze kuzuze yena, yabo. Usho lo muntu angakumosela amathuba amahle ngenhloso ukuthi kuzuze yena. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha lamagundane kube uphawu ngesikhathi edla ukudla osuke lukhomba la ukuthi kunomuntu okumele umqaphele, ngoba uma unganakile uzokuqola noma akwephuceke imali, akwephuce isinkwa emlonyeni, athathe ingcebo noma ifa noma impahla eyigugu kuwe, yabona. 3, kungenzeka ngesikhathi uphupha futhi amagundane kube uphawu uma edla ukudla ongakhomba ukuthi kumele uqaphele, uqikelele futhi, ngoba kunalomuntu ogaqele noma ocothela ukudla amandla akho, ocothela ukudla umklamo noma ibhizinisi lakho, yabona. Asikuvale ngokuthi-ke uma uphupha amagundane kuwuphawu futhi uma edla ukudla, selingabuye lukhomba ukuthi kumele uthole umkhuleko onamandla wena, noma kumele uthole ukwelashwa okujulile, ngoba kungenzeka kunezilwane ezithatha ubunhlanhla bakho ukuze ungabi nemali wena, noma ungabi nengcebo eyanele empilweni, usebenzele emuva. Kubona kokusebenza kokwanzima kodwa ungayiboni imivuzo emihle, yabo. So besikhuluma la ngokuphupha udla igundane lidla ukudla, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wakho lento esasisa.